Oh, nengane yakhe. Yebo. Eyakho ubaba wakhe ingane. Yebo ma. Eyababa kabani? Wami. Unesibindi sokuthi wami. Kanti nangani uyisiphuphu ngempela uyisilimi isifebe sentombazane. Uvela wabothi ngcono uhambe usegini uxolo lani lolu ngidakela ukuhlanganela wena. Ungabe unesibindi sokungitshela lawo masiko utshela mina. Awungiboni wena ungeza ingane kumina ukhulume nami uzohamba uzongiphoxa ungena kuma-TV ukhuluma nami leyo nto le. Usiphukuphuku wena ukubonana ngakho lokho ingakho uzale le nto le ngoba nakho vele ikhanda lakho alisebenzi. Lo Andile Mkhwanazi lo. Ube ode umvusankunzi. Ode into ethi umuthi okuchatha namani nokuphuza. Umvusankunzi umsebenzi engiwenzile uncomeka kakhulu nomama ujabulile. Ngiyabonga kakhulu Black Life. Hayi sisebenze kakhulu umama nje hayi. Ngigida ingoma nje ngiyasina manje ngiseceleni hayi ngiyajabulile impela. Umsebenzi muhle ngicela ukuthi ke ihlaleni ihleli khona ihlezi khona imbiza kuze ukuthi mayiphela ngikwazi ukuthi ngiphinde ngizo-order kusebenzisane kahle ngiyabonga nge-order lami libe lihle kakhulu umsebenzi ngiyabonga. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo usisi omncane othi unodaba afisa uludalula kumama wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani babukeli emakhaya. Ngiqhamuka kwaNongoma. Qhamuka kwaNongoma. Manje la eThekwini ufike ngokuvakasha noma uhlala la? Ngivakashile. Uvakashile. Iqalaphi imfihlo? Imfihlo iqala umuntu osebenza emajaldini. Ya so ngolunye usuku wahamba uma wangabuyi. Wahamba wangabuya wabambeka phi emsebenzini? Yebo emsebenzini. Okay. Yes. Wangabuya emsebenzini sinobaba ngathi siyathandana. Yeah. Ubaba wakho Yebo baba wami. iqaleni leyo nto? Sino 2 years manje. 2 years. Yeah. So ngifisa ukwazi ukuthi yaqala kanjani. Njengoba umaye umuntu ohlezi ihamba njengosebenza emajaldini nje. Ubaba uyakasale yedwa. So angazi kwazenzakalela nje ukuthi Iyaqalaphi? ngibe nemizwa kababa, ubaba abe nemizwa yami. Ubani owashela omunye? Like ngifuna ukwenza-understand ukuthi iyaqalaphi indaba. Ngangigeza ebathroom ubaba angena. So the time engena ubaba angakhombisa ukuthuka. Hawu. Baba ngisageza nje. Ngeke phela akhombisa ukuthuka kwintodakazi yakhe. Yeah. So wathi hayi sorry bengabonanga ukuthi la. Okay, aphume. Mase ngiyamlandela. Ngiye naye ekamereni. Yeah. Qala kanjalo into wangibreaka because I didn't say virgin. Wangibreaka ke. So ilo mfihlo engifuna ukutshela Ima-ke wait musuke ijaha. Esekubreakile kubaba kwaqhubeka kanjani naba ne-relationship? Yeah, saba nayo. Kodwa makufika umaphi la bese ngakhombisi. So wena kahle kahle uthandana nobaba wakho? Yebo. Maye ngibreaka ke shuthi ke kwahlala isisu. Yes, kwahlala isisu. Manje ke wabuza ukuthi ubaba engane ubani ngamtshela ukuthi hayi mfana wakhona khona la endaweni. Utshela uma wakho? Yes. Okay. Okay ke sahamba ke isikhathi ke sahamba ngatete. Sengitetile ke ingane manje isina 7. Yes. Ezikhulu ingane sengibona manje emahlweni ayisaboni. Manje uma uyangibuza ukuthi waye ingane engayisi kubo mhlambe khona amasiko adingayo. Manje ubaba usevela amvimbe eqala athi hayi uzoyisa ingane. Kanti ubaba kumele alenze lelo suku because ngicabanga ukuthi mhlambe abantu abadala.
njengoba ingane ingaboni. Sebevusa ulaka. Yes, njengoba ingane ingaboni. So wena usakhona yini kwi-relationship nobaba wakho? Ya, ngisho kanjalo because sisaqhubeka. Nisaqhubeka? Yebo. Noma wakho ukhona lapho? Yes, noma ukhona. So wena usesithenjini noma wakho? Yebo. Ubaba wakho manje lokho niqhubeka uthithini inhloso yakhe? Angimazi ngempela bese ngakafiki lapho. Ukuthi kahle kahle uqondeni. Nilala kuliphi ikamera? Angithi unelakhe noma uza kwelami. Uza kwelakho? Yebo. So wena usho ukuthi-ke na awekho ama-age mate akho, abantu olingana nabo, abafana ubabonayo ngaphandle kwababa wakho? Cha, bekho. So uthanda ubaba wakho? Yebo. So manje uma udabula lolu dala kumama wakho umtshela ukuthi-ke na nansi inkinga ethi hayibo hlukana kuxoshe nawe uzohlukana nayo ubaba wakho? Awu, inkinga izoba lapho-ke. Izoba lapho ngoba ngeke ngikwazi. Angiyiboni ngithandana nomunye umuntu ngaphandle kwakhe. Okay, yini kayenza-ke different ubaba ukukhombisa ukuthi phela uyisoka lakho-ke manje? Ungangiphi imali? Bengakupha khathi sawubaba kwena? Ubengipha but beyincane. Angithi manje ufuna sifihle lento le kuma. So manje yeah. So akekho umuntu oyaziyo le ndaba ngaphandle kwakho naye? Hayi kusayithina sobabili. Sure. So manje-ke namhlanje sizotshela uma wakho. Yebo sotshela uma. Uma wakho umuntu onjani? Umuntu right. Angazi kodwa uthi le ndaba uzoyithatha kanjani. Kodwa umuntu right. Yeah, looking up. So do you think ukuthi uzoyi-accepta lento or uzoyi-understanda? Hayi ngeke. Because le ngane onayo manje ngoba uthi-ke na ayisaboni nasemehlweni ithini kuwena? Ingakho ngize ngenza la. So wena umama udadewabo uyo yonke into kuyona? Yes. Sure. Ay, babukele emakhaya simthinta umama lolu daba onzima kangaka. Simuzweni ukuthi uthini ngalo. Okay, sithinta umama wakho. Usu-ready ukukhuluma naye? Ngiyacabanga ukuthi ngaphela usungasese naye mama. Yo. Yebo. Sawubona unjani? Saphila njani Ntombi? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka-Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Ka-TV. Ka-TV, uBlack Life TV. Oh, awu, no bantu. Kulungile sakhulu Ntombi. Yebo, ukuhlelo olusiza abantu bame ukuthi baneyimfihlo abafisa ukuyidalula. So lana ngihle nendodakazi yakho inemfihlo afisa ukutshela yona. Unemfihlo? Yebo. Oh. Ngisacela umlalelo. Awu, angilalela. Unjani ma? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila. Oh. Ya, konta la engifuna ukutshela yona. Awu. Khuluma ngilalela. Yebo, since umuntu ohlezi ebusy yabona. Oh. Ya, konke yenzakala phakathi kwami nobaba. Awusho muphi konke njani muphi ubaba? Umnyeni wakho ma. Ayikuzwa? Umnyeni wakho. Oh, ubaba wakho. Yebo. Oh. Ya, mina nobaba siyathandana. Angikuzwa ntombazane ngicela ukhulume uye ubhizi ungikhuluma into engayizwa usho into ofuna ukuyisho. Ngithi mina ma nomnyeni wakho baba siyathandana. Usanesibindi sokuthi ma awusho ngathi mina kwethu. Awusho ngathi mina kwethu wena usukwazi ukuthandana nobaba wakho ubaba wakho nibenzalana wena uthandana nobaba wakho. Ngimhlola yami yini lento ngitshela yona wena. Akukho ufuna ukungitshela akukho ukubonile awubone nje uvela ukuthi ngcono uthandana nobaba wakho. Uniyathandana hlobo lokuthandana uchaza mhlawumbe mina ngingezwa. Siyathandana nje manje uma nawe uthandana naye. Hawu. Hayi Nkosi phela hayi wengane uyabona iyangilinga wena. Awuchaza uqhubeke uchaze ngizwe khona okunye osafuna ukuchaza. Yebo ma, manje ingane njengoba ingasaboni nje emehlweni. Ngiyacabanga ukuthi kumele kube khona into ubaba ayenzayo so ingakho ngidecide ukuthi ngize la because ngiyasaba ukutshela face to face.
Oh, nengane yakhe. Yebo. Eyakho ubaba wakhe ingane. Yebo ma. Eyababa kabani? Wami. Unesibindi sokuthi wami. Kanti nangani uyisiphuphu ngempela uyisilimi isifebe sentombazane. Uvela wathi ngcono uhambe uyefusegini uxolo lani lo ngidakela ukuhlanganela wena. Ungabe unesibindi sokungitshela lawo masiko utshela mina. Awungiboni wena ungezi ngani kumina ukhulume nami uzohamba uzongiphoxa ungena kuma TV ukhuluma nami leyo nto le usiphukuphuku wena ukubonana ngakho lokho ingakho uzale le nto le ngoba nakho vele ikhanda lakho alisebenzi wena ingqondo yakho ayikho nayisebenzi futhi uphuma kumina ngiyakubona ufuna futhi awungazi nokuthi ungiyini ngoba kade vele wakuqala lobu bufebe bakho nina kusho ukuthi lokhu ngibhizi ngithi khona ingane wena ubhizi uthandana nobaba wakho ubaba wakho kodwa ubhizi uthi ubaba wakho sekubani kabani-ke manje awutshele mina ubani kabani-ke lo angazi mani nami uzoyichaza kanjani le cha kumele uyazi phela ngoba wakwazi ukuvula imilenze umgibeleni naniyenzaphi-ke le mkhuba nanigilaphi-ke le mkhuba lapha ekhaya kuphi lapha ekhaya ma awuphinda nguzwe ukuthi kephi lapho kwakho oh kusho ukuthi kahle kahle lapha uma uthi wena lapha ekhaya uma uphinde uthi lapha kwami akusekhona kwami sekukwakho yini ngavele kuphume mina ngingene wena hayi ungayenzi loo nto ma ngingayenzi kanjani ngoba nakho kwenzile kusho ukuthi kahle kahle inhloso yakho bekuvele ukufuna ukukhipha mina awona kusho ukuthi ngisindile kahle kahle amasekela amaqiniso ungangibulala kahle kahle uyafana nomuntu ongibulela awuboni kanjalo ukuthi ungibulela ngiyaxolisa ayikho into oyixolisayo ntombazana ungifaka nabo TV ufuna ngibukwa abantu njengoba ukhuluma nje abantu bonke balalele isiphukuphuku somfazi ngasifundisa ngithe mangiqeda ukusifundisa isifebe sengane siyahamba siyovulelisa imilenze mina ngithi asiqhubeke phambili ngoba kufuna sibe nempumelelo phuma kimi ntombazane sezwana phuma kimi phuma nje phuma Uyazi ubaba wakho uthula namhlanje? Akazi. Akazi. Ngitshelanga. So manje uzoqhamuka esaqhamukelwa yibhomu. Eish. Umbiza ngobani ubaba wakho manje ngoba seningane? Ngiyaqhubeka ngimbiza ngobaba. Umbiza ngobaba? Yebo. Unabo abangani babafana? Hayi anginabo. So akaze akubone mhlawumbe umi nomfana. Naye So uhlezi unaye. yebo. Uma wakho uyabuza ke phela ukuthi lapha sekuyikuphi? Ikwakho noma kusayikini? Yo. Eish. Isekhaya. Angazi. Okay, uzokwenza njani ke umama mayikuxosha? Uzomele phela ukuthi ngihambe. Uzohamba? Unayo indawo la uzohlala khona? Uzoyithola ezihlobeni mhlawumbe. Isiphi isihlobo esizovuma ukuthi uhlale naso after lesenzo lesi? Ngoba zonke izihlobo uzobuka ukuthi ishuthi uzothatha ubaba omncane nomkhulu bakho. Nami angazi. Angazi ngempela. But anyway, into esibalekile la ingane. Yebo. Fanele senze sure ukuthi ke na iyalithola lolu siko lenzayo ingane ikwazi ikhoza ayinacala. Ayicelanga ukuzaba. Sithole lolu siko ikwazi ukubona again. Yebo. So I hope ukuthi ke na uma ungacabangela ingane. Ngiyakubona wena kodwa ngathi angacabangela ingane kakhulu ngoba nginomphefumulo ongenalo icala la. Yebo nami ngifisa kanjalo. Wena kodwa kuyisola ke kukhona. Ya kukhona kancane. Kukhona kancane? Yebo. So usho ukuthi usazoqhubeka nobaba wakho? Sobona. Akuyona impendulo ukuthi sobona. Wena usazoqhubeka yebo noma cha nobaba wakho? Mina ngisazoqhubeka ngingazi-ke kubaba ukuthi uzokwenza njani. Ekhaya nibangaki? Iy'ngane? Siba u-4. Niba u-4? Yebo. So bona mabezwa ngalolu daba? Angazi bazoyithatha kanjani lento. Angazi. Like you understand ukuthi umndeni uzoxabana wonke? But anyway, sibonga ukuthi ke nukhulumile iqiniso, ingane ikwazi ukuthola usizo. Yebo. Asithembe ukuthi uzothola lolu sizo lelidingayo.
Yo, nayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke na ingane iziba ayiboni nje emehlweni ngoba ubaba wayo ubaba. I'm sure kuxabana ama-jeans laphayana, kwaxabana ubende kwathiwa nje ngeke sikwazi. Ingane yaleli igazi lala ekhaya, eyala ekhaya umkhuba phela lo. But-ke asithembe ukuthi izothola usizo ngoba at the end of the day, into ebalulekile right now ingane. Kusu Black Life TV siyanithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Nisale kahle. It's the Black Life TV.